manje bekunokuthenga-ke iy'nkomo nga-2 nga-3 ngishiya nje. Bekhona-ke abashana ukuyibheka-ke lapha nalapha. Eyi ubuthenga isithole noma ubuthenga inkomo? Ya bengithenga lokhu sekuzithole phela sekuthela kuzoshesha. Ithole, sorry. Yebo. Oh, okay. So ubaba weseyithatha lezi iy'nkomo lezo walobola ngazo, lobolela umfowethu omunye omncane. Eyi. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu, ngumgwenyankomo Sovukazi Mvuleni, ngintokazi eZalwa Mkhize. So today sivakashela ubhuti nakanjani uzosichazela kabanzi ukuthi ingabe bamgila ngani noma wagile kangani. Angazi-ke noma uzoxwayisa abantu noma uzele uzodinga usizo, or mhlambe-ke indlela agileka ngayo mhlambe wazenza noma isimo esaqondana asazi. Asike sibeke udlebe nje size ukuthi udaba ingabe lihamba kanjani. Sabona kanjani? Siyaphila mama, njani? Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Igama nguMelusi Isibongo Ngwacele, ngisuka Empangeni oBakwesakabiyela la ngisuka khona. Empangeni? Yes. Oh, alright. Mhlambe-ke mangase usithi fahla kancane ngempilo yakho, ukhule kanjani ekhaya? Sithini isimo mhlambe ubungaphansi kwaso? Ungabe ukhuliswa abazali bebawu-2 noma umzali oyedwa noma mhlambe ama-grandparents, and bekuhamba kanjani? Nibangaki ekhaya abantwana, wena ungowesingakhi? Ya, ngizoqala nje la ekuthenini ngikhuliswe isandla sikagogo kahle kahle. Okay. Yes. Esobe khona ama-siblings wami. Ya. Ungowesingakhi wena? Mina kahle kahle ngowesi-4. Alright. Umagcini. Yeah. Oh, okay. Umfana omagcini ujwayele ukubhekana nengcindezi enkulu kosisi abadala. Ya, kuyenzakala khona emotion. Kodwa ngiyathemba ukuthi beniphethene kahle. Ya, yonke into ayichabe ngiyibona ihamba kahle. Oh, okay. Kodwa-ke ongehlele nje njengesigameko. Yebo. Ya, khona kangalindele okwenzakalayo. Ya. Kwenzakalani? Ngicela ungilandise nje la qala umsuka wendaba uzuyofinyelela la esiphethweni. Yes. Yebo. Hayi. Mina bengumuntu wena phela obuyayibheke phela empilweni. So uma uyibhekile uyofuna amatoho awuhlalela kakhulu okasekhaya egcekeni right. Yeah. So isithole noma ubuthenga inkomo? Ya bengithenga lokhu sekuzithole phela sekuthela kuzoshesha. Ithole, sorry. Yebo. Oh, okay. So ubaba weseyithatha lezi iy'nkomo lezo walobola ngazo, lobolela umfowethu omunye omncane. Eyi. So nami bengalindele lapha nalapha. Uyithatha nje ubaba mhlambe ucelile kumuntu owazithenga noma uvele wathatha ngesimanga sokuthi vele zila kwakhe egcekeni lakhe? Uyithatha nje ukuthi phela ezomfana okhona la ekhaya egcekeni. Hhayi ngoba. Okay. Mhlambe kukhona inothisi ake wathi uyidlulisa nyana. So ngigcine nje sengilawuleka lapho nje ukuthi ngizegcina ngibe umuntu obuka ngale ndlela engibuka ngayo. Yo, manje-ke mhlambe-ke ubaba ngesikhathi enza leso senzo leso, inhliziyo yakho beyithini? Umzali wonke. Bekwenzakalani? Ya my-sister, khona kube nzinyanyana ukuthi kuthathe uhandlishe as if into engathi ngizaphinda futhi ngiyinikeze elinye ixesha lokuba iphinde yenzeke. Akukholakalanga khona, kodwa-ke ngesimo sokuthi ngoba phela umuntu naye ngeke simlahle. Wena nomfowenu njengamanje noma ngaleso sikhathi ubaba ayemlobolela ngaso bekwenzakalani phakathi kwenu nobawu-2? Mhlawumbe ngabe naxabana noma cha? Ya phela kwaba khona ungaboni ngasolinye ngalezo y'khathi lezo, kodwa-ke sazama ukuthi sibambisane. Okay. Ya, sibe united ngaleyo ndlela ukuthi sikwazi ukubonakala ukuthi ikusasa elingcono uqhamuka ngaziphi ingxenye emhlabeni.
So njengoba uthi inkomo uyithenga isaseyithole Yeah. then uzikhulisele. Yeah. Na kanjani wena ubuyibhekelela ngoba phela wena obunenhloso ukuthi kube khona inkomo ekhaya. So ubhuti wakho lo owalotsholelwa ngalezo inkomo lezo uke wasifaka isandla wasiza lapho nalapho mhlambe nje ekuluseni kwazo ubisi zonke lezo zinto nje. Ya bekuwumuntu yena engasho ukuthi benokubambisana nabashana abancane laba bakhona abanye ebabonisa phela indlela vele besiqala kuyena ikhomba ukuthi iqala kuyena. Okay. Yeah, that's why ngikwazile ukuthi ngibe umuntu ongayithathi as if sekuyinto ebad ngaleyo ndlela leyo. Right ngalokho manje. Yeah. So ngase ngithanga hoxise kuphinde kuphilwe futhi. Yeah. Kodwa awukazi uzukhuluma nobaba uhlale naye phansi. Khona bengakahlali phela naye phansi. Yini ekuvimbini? Lento ihamba bengathi ixhala nyana. Iyavuka ne? Iyavuka ukuthi ikhona njengoba benze kanjena nje. Akuselula ukuthi ngibuye ngibhekane naye kahle hle. Kodwa fanele ukushuthi kumele ngithi ucwaninga ngama techniques athile ukuthi ngikwazi ukubhekana naye nje umuntu omdala. Meyenzeka lento awukazi uzokucabanga ukuphuma nje ekhaya. Uke wakufika umcabango unjalo noma cha? Hayi lutho bungazi uzungifikela. Okay, shuthi nenhliziyo enhle. Ngeke. So kumuntu osekhaya okungenzeka ukuthi useke waqondana nesimo esinje. Not ngoba nakho kuneyinkomo kuphela because ukubona ukuthi sometimes uzofike uzenzela into yakho enhle eceleni. Yes. And abazali bangene lapho baqoshe ngale kokuthi bakucele noma ke bakutshele because abazali isikhathi esiningi abake bathi ayingeke into nento yenzayo kufanele ukuthi uyenzela thini. Yes. Mesakhona nje siphila senzele. So bavele baqoshe ngalendlela baqosha ngayo mase bethi fa ingane enzayo kwini. Yeah, is something yenzakalayo leyo phela. And lento idala inzondo. Yeah, iyayidala kakhulu. Ngoba phela kusuke ungekho ukustophayo mhlambe okuthile but impilo yomuntu nje. That says a lot. So Ushadile ke yini umfweni manje? I know bengakashadelwa kwamanje. Basamkhokhelile nje because into esanda kwenzeka lokho. So if ikenzeka kuye nale video ucabanga ukuthi uzothini? Mawubhodla ngale ndlela ubhodla ngayo. Maybe uzoba happy because akukho la engathi mhlawumbe disappointile khona yabo yayibo londo le ingxenye yakhe. Always umuntu ofanele njalo ukuthi anikeze ingxenye so aphile. Okay, wena bowusovelile emzini womuntu. Hayi mina ngokwami bengakaveli saphatha. Uzimisele kodwa nomuntu ekude nawe le. Hayi izimisele thatha over ngaleso sikhathi ebesikufike ngaso. Okay. Okay, fine. Kulungile ngiyabonga kakhulu ukuthi uke wangivakashela. Wakhuluma kusenhlizweni yakho. Engazuthi ke ngingadlula because ngiyabona ukuthi alikho ixhala elitheni noma kukhona lokho kuncane but shuthi uyakwazi unayo indlela yokuzikhalima but ke engazuthi ngingaba khona ke ixhala ke nje niphile kahle nomndeni ungalokho ukhalaza ukuthi kwenzekeni kwenzakani ube right nje. Akubonga kakhulu mama. Mbaka lapha ekhaya nizwele nani ukuthi ngihamba kanjani and izenzeke izinto enje kaningi futhi awuthola ukuthi abanye abantwana asifani singabantu uthola khona umuntu onolaka nje lolu ukuthi into nento eyenzakalayo angayithandi abamba igqubu ukuze kubuye uJesu. So ngicabanga ukuthi izinto enje kufanele kuhlale phansi ukhulunyiswane ngazo ungadonsa ubhekele nomunye adonsa ubhekele isidingo singekho. Mawusukhulile nje na kanjani ufanele uwazi ukuthi into nento eyenzakalayo ongayithandisisi kodwa uzibone ukuthi hanawo amandla ongasuphumela obala ngayo. Zama uhlale phansi ukhulume ungahlali nexhala enhlizweni isidingo asikho and impilo ke nje futhi imfishane kuwes. So ke igama lami Situfuza la ngamandla ezulu cela singakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngiyathanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.